Nginibingelele babukeli beBlack Life TV nibingelela kuyena ku-past 10 nkosinathi umfana wakashozi khona le emaphephetheni. Namhlanje ke angihambe ngede ngihamba nensizwa ezuthupha kwethu. Engihamba nensizwa yakamchunu nogadla bethithiza bathi ukuxolelwa umfowethu lo umenzi wezinto foundation sanibonana. Yebo, hayi cha ushozi. Yebo umngango umthiyo ndambo maziba khona kwadla umuntu. Niyaphila kodwa. Siyaphila mfowethu, singezwa ku. Hayi bafethu okuningi engizokuzwa ngami. Ngiyezwa bathi uma ngiqala kamfowethu kuxolelwa umenzi wezinto foundation ungathini nje kabanzi ngalo organization yakho. Mfowethu asibingelele mfowethu sibingelele kwababukeli emakhaya. Sibingelele nje mfowethu umndeni waka Black Life wonke ngokukhulu nje ukuhlonipha sibingelele kusuka phezulu ku CEO size sofika kuona wonke umuntu okule initiative enhle kangaka umsebenzi omuhle kangaka wa Black Life. Sibingelele nje mfowethu nomndeni weMenzi Wezinto Foundation wonke na wonke umuntu oyingxenye yeMenzi Wezinto Foundation. Ngibingelele nawe mfowethu. Mfowethu. Kanjalo uzwide. Ogadla bethithiza. Mhlawumbe ke ngingaphuma mfowethu embuzweni wakho umuthi iMenzi Wezinto Foundation iyini. Uma sikhuluma ngeMenzi Wezinto Foundation mfowethu i-organization okanye it's a non-profit organization ezinze ePietermaritzburg kodwa ke ngokusebenza ngeke sithi sizenze ePietermaritzburg ngoba sinama DC committees esibabiza ngokuthi ama district committees ama facilitators akhona nale Durban akhona almost kona onke ama provinces okuyiwona aqekelele ukuthi ama service ethu noma inhlelo zethu siyakwazi ukuthi sizihambise zifike yona yonke indawo kwamanye ama provinces amanye sando launch manje. So iMenzi Wezinto Foundation i-organization eze ngokuzosusa udonga kwama artist udonga kwamaciko udonga kwabantu abane talent udonga lokuthi musa uvinjwa ama resources ukuthi uphumelele because baningi abantu unali talent you are talented but ngenxa yama resources nama opportunities awukwazi ukuphumelela. Kumele ukuthi mhlawumbe uzosuke eEastern Cape uyeGoli kumele uzosuke eKZN uyeGoli kumele usuke la ukhona uyeGoli uma unganayo imali uyeGoli uma ungakwazi uyeGoli futhi wena wazi ukuthi uphumelele. Imenzi Wezinto Foundation ize ngokuletha ama platforms ukuthi ama platforms awayeke kuba seGoli awayeke kuba seDurban but awabe khona yonke indawo wona wonke umuntu mase ke sekuzocaca italent ukuthi ke likuthatha likubekaphi wena njengomuntu. Angeke futhi ngikufihlela umsebenzi weMenzi Wezinto Foundation muhle kakhulu. Cha ngiyangithanda ukukhuluma ngalensizwe gadla bethithize. Yebo mfowethu uyaphila abantu. Ngiyaphila. Mfowethu ngiyabona impilo ngiyabuzela. Kuyavela ukuthi uyinxusa la leMenzi Wezinto Foundation. Umsebenzi wakho nje imuphi mangasinabela kanjalo. Mfowethu ngiqale ngibingelele ngetemu lakithi kwaMaskandi. Ngoba phela thina silapha kwaNsizwa. Ngithi nje ngibingelele kubabukeli bale TV enkulu kangaka. Bese sithi ke cha mina ngogadla bethithiza ngosiqedwe sentombi saliza sibize ishumi lenkomo nenkomoda nebhodi netshalo ngithi ngiphela mina ngizivathe kulayini ngomashe ngavashela le ndawo umuntu nosebenza bethembe bethathe ukuba umashathi ngabe unkulunkulu banamanga babona izinqa zakhe lombhemu uma afika azoshaya kwashaya ngentombi alifihla ibhali ibingamazi ukuthi uzofika amagama lo njengelanga ngoba umthandana bamzondayo ngomanikela neshumi loshana bayisithupha nsukumzelanga ingane zaqala umthandazo ethi mntanti kuzuyithola ingane kababa uthandazo ingane awufika ngake ezulwini ngoba phela intombi ayingiqomanga shozi ngishiya iqoma entembeni. Oh my God. La kuMenzi Wezinto Foundation ngikhona ke ngiambassador yakhona sesihlobena ngezinto zakhona ezinhle ezikhombisayo ukuthi ke cha ugadla lokhu uyiambassador yala izinto into enhle ke ngokuba iambassador ukuthi uMenzi Wezinto Foundation kunezinto akwazi ukuthi akuthatha akubeke ngazo ebalazweni labantu njengoba kwazi ukuthi thina kuba senabalandeli funa bebone ukuthi ugadla usizakala kuphi yini aseyizuzile ngokuthi abe khona emculweni ukuba iambassador nje kukodwa usho ukuthi ukhona izinto osukwazi ukuthi leyo company enjengoMenzi Wezinto Foundation isikwazi ukuthatha iyabeka endaweni right. Ingoma zakho babunqumalo kuphela ziyasinikeza umqondo futhi ziyakhe ezinye zazi ezinye sezikhulume ngathi hayi inkondlo kudala ngoba ubuye ngenye into
isinikeze enye ingqondo kusho ukuthi ingoma yakho mhlambe uvana ukuthi nje mhlambe ukuthi abaculi bayakwaze abasakazi bayagwazeka kodwa mawusilalela uyabona ukuthi hayi awusho lento ade sisho futhi uyitsizwe nekho nje kufana nokuthi khona ingoma ethi abazange bathande kuyidlala emsakazweni angazi kanjani ukusho ukuthi ayikhuluma amaqiniso kakhulu la nibuya amaqiniso ngathi nithi kwabalekela kancane khona ingoma badumisa nje ingoma ethi udumo namangidi yaduma kakhulu ingoma kodwa kwakunengoma ethi usempini uzembangwe mawusongena kulumuzi makhehla khona nomona sizwa zakho nazedelela ngane zakho naziyathuka okubenga ngazi ngangeke ngize kulumuzi kuthiwa kwamaskandi uzothola impi uzothola ukukhuluma amakhehla khona nomona omama bakhona banenhlambi ingane zakhona ziyathuka ukube ngangazi ngangeke ngizongena kulumuzi kodwa ngoba ngangena ayibona ke lento kade ngisho ngokomculo uthi ngampela ukhuluma uyagudla futhi ulimi lakhe uyacikoza maseba uma ngiyabona ngokomculo ngiyeza ukuthwakela ama award kade Maskandi King concert indaba lishintshile lo gama mhlawumbe nemfowethu kafishane nje sibeka kuleyo kade sihamba nazo insizwa ubaba ukanquma senzo talent search ngonyaka odlule seko Eastern Cape sezana la eDurban ngebhadi ke sithe sisadlula ngoba sasidlula siya nako goal kwase kufika ke ilockdown kodwa ke into esiyitholile ngaleso sikhathi baningi abantu akade bethi bafowethu siyayithanda lento niyivalelelana izinhlaka zethu noma niwavalelelana ama category noma ama genres ethu omculo ngoba engazi ukuthi ni focus kumaskandi kuphela thina esicathamela nisibekaphi thina as umbhaqanga nisibekaphi thina as hip hop nisibekaphi thina as igqomu nisibekaphi babala kwawukuthi ngoba ke si organization esifisa ukuthi siyimthambo yabantu ngoba sizama ukukhanda ubuntu ingakho ngisho isiqubulo sethu sithi umuntu ngumuntu ngabantu sizama ukuthi singabantu asistande sonke ukuthi sikhande ubuntu kuthina sasesibona ukuthi kuhle ukuthi asiwafake nalamanye ama genres lamanye ama category hip hop usicathamiya ukuze abe recognized onke njengamanje ngicathi siwacover wonke ama category omculo akhona eSouth Africa kwase kuphoqa ukuthi manje uma sesifaka ogqomu asikwazi ukuthi sithi Maskandi ngoba isaphakamisa uMaskandi kuphela lo sekumele ngoba manje sesifake nogqomu hip hop usicathamiya mbhaqanga reggae yonke lemculo isikhona sekumele sishintshe igama likwazi ukwa accommodate wonke amagama sase sithi South African Traditional Kingdom Awards. South African Traditional Kingdom Awards. But isadka okay futhi ngiyezwa la mangisabona mfamchuna ukuthi isadka ngibelithi 5 in 1 kanjani mfowethu awungidlulela ngise mhlawumbe ke lapho mfowethu kule 5 in 1 le program engathi iprogram eqala ukuba khona eNingizimu Afrika ngohlobo lwayo futhi ke indaba i5 in 1 ayigcini kuphela ukuba ama award that's why egameni ubona singafaka mhlawumbe ukuthi music noma sathi bani asibanga specific ukuze singawabulali lamanye ama programs nje be5 in 1 ingakho South African Traditional Kingdom Awards ne5 in 1 futhi ama programs awu5 kwi program eyodwa futhi isadka ihamba program awu5 iyodwa program number 1 ku program number 1 lapho sithi Music Award la ku Music Award sibheka ukuthi khona o hip hop Maskandi zonke inhlobo zama category omculo umehluko la ukuthi la ekhaya asithi best female Maskandi artist best male Maskandi artist best female hip hop artist kanjalo kodwa thina sithi king of Maskandi queen of Maskandi king of gqom queen of gqom king of hip hop queen of hip hop kanjalo wonke ama category king of Cathamiya queen of Cathamiya wonke ama category program number 1 lo program number 2 sesidila ne media and entertainment there's kingdom of YouTube channel esekwayo kunawo wonke noma ehamba phambili kunawo wonke
Kingdom of King of YouTube channel TV presenters, Queen of YouTube channel TV presenters, Kingdom of newspapers, publications, radio stations, community radio stations, actors, inkosi abasakazi, kanjalo kanjalo yonke into ethinta media ne-entertainment. Program number 2 lo. Mase siya ku program number 3, talent search. Why is siyishiya? The main core of the Menzo Zinto Foundation is to open platform for abantu who are talented. Yes. So sithinike la ku talent search ukuthi asithi sifika kwama award sekunabantu esesambe siba recognize la. Sithi sifika kwama award sikwazi ukubanika iplatform yokuthi bekwazi ukuthi i-line up yethu almost 50% or 60% of the line up kuzobe kuyabantu abasha ongabazi umazi ngoba kuumuntu angakini. Umuntu orecognizewe wa support iMenzo Zinto Foundation, waxhaswa iMenzo Zinto Foundation, wakwazi ukuthi ke uma ukuthi khona umuntu asesebenze naye usebenze ngoba kuyisifiso sokuthi wayefisa ukusebenza nalowo muntu asiMenzo Zinto Foundation yahlanganisa leyo project. So indlela yokuthi esigqugquzela ngayo ngoba our main core into esiyiphakamisayo ukuthi asiboneni ama event azoba ne line up yabantu abasafufusa. Not ukuthi umuntu osafufuza ukhona kwi line up ngoba kuthiwa wozoyibonakalisa akakhokheliwe. Akakhokhelwe njenga wonke umuntu ngoba naye kade e-studio ukhipha imali yakhe epocketini. Waye e-studio engaphelezelo gogo. Waye e-studio ukuze ashaya ipost ukhipha imali yakhe epocketini. Na noma yini akade yenza ekufufuseni kwakhe ukhipha imali yakhe epocketini. Ngakho umbiza nawe mubize ngoba uzomnika okuthize. Ungagcini ngokuthi uzobiza ogadla kuphela mase uthi gadla wena ufuna mali. 2 angagcini ngokuthi labo bantu ezithina siyo event organizer mewumbiza lo muntu uthi hayi mfowethu ngizokunika i-transport ye-1000. Cha, mbuze emsebenzini wakho wena ucomfortable ukuthi umsebenzi wakho ungumali ngoba ugadla bese ngeke simazi ugadla if bengaperform kwama events akade ezokwenza ukuthi ugadla velele. If ugadla bengadlala kwama radio stations akekho umuntu ade ezokwazi ugadla. Kodwa kunama platforms ugadla bekuwona kwayima ugadla aziwe. So ukuze nalabo abanye abaza usibakhadi asibanike same platforms. Ilokho mfowethu esikuphakamisa la kwi talent search. Mase siya kwi program elandelayo esithi Mr and Miss Sadka. Sithi wozoba iface yale program yama Sadka. Sibheka ama models lapho, modeling industry. Sibheka ama models, sibheka oswag. Ibona abantu abangenela kuleyo program. Ukuzoranela ukuzoba iface yale program le. So uzobusebenza kanye no Mambuselaphi no Gadla abantu abama brand ambassadors eMenzo Zinto Foundation. So yona ke njengoba Phele hayi yabona ngafuni besenziwa namhlanje bengafuni siyaxabana kodwa okade uzokutshela ukuthi abantu abadala baya siqala manje usebenza nabantu njengokadla noma Mambuselaphi kuphela manje kwi talent search le ugadla ongasiphethe sakhe. Siyaqhubeka 3 2 1. Yes, uzosebenza nabantu abafana noMambuselaphi kunye nogadla abangama brand ambassadors. Ngabe uswenka ngabe imodel uzongenela kwi talent search uranela ukuba uface of amasadka. Masi 5th program kungabe iphutha kakhulu ukuthi singathi sibala inhlelo engaka sikhohle abantu abaseka amagciko okuwabalandeli. So that is why sinale program les 5 ebheke ukuhlomulisa nokurewarda abalandeli bamagciko. So ukuthi yebo uyabaseka ama artists ku program number 1 uyabaseka iseka imedia uyabaseka abantu abasafufusa uyabaseka ama models but wena as umlandeli usewa kuphi. That's why sinale program ekuthiwa iSadka Fan Zone. Sadka Fan Zone after ilaunch after September kunama programs azobenziwa sibona abo Mambuselaphi abo Gadla be interactor nabalandeli kuhlonyuliswa abalandeli kuze kufika mhla 18 osukwini lamasadka so besibona abantu laba bazobe benominatiwe kunezinto ezithize abazobe be-interactor abalandeli behlomula izinto ezithize ezihlukahlukene. iSadka Fan Zone lapho esibheka khona ukuthi sihlomulise labantu laba baseka umculo noma baseka ubuciko
ngoba angifuni ukuthi umculo kuphela ngoba South African Traditional Kingdom Awards not ukuthi umculo kuphela ne-acting ziningi inhlaka zokucika esihlanganisile osomahlaya osonkondlo kuhlukahlukene so bonke labantu abaseka lento nabo mabahlomule ngendlela ethize bebongwe bebungazwe. Ngiyakuzwa mfethu kusho ukuthi into eni-based ekutheni ama-talent kahle kahle noma ngabe talent uyacula uyasela uyadansa umuntu uyakwazi ukuthi angene la kunini. Umfowethu kaNxumalo ngicela ukubuza ngoba kuyavela ukuthi la ususebenze iminyaka yes 2 years usebenzisana ne-Men's Visitor Foundation. Yebo uma ngibuza iyiphi shuthi experience engathi usunayo kuzona lezi zinto lezi ey'balwa umfowethu la. Ngifunde izinto ey'ningi noma ke siphazaniswe ukufika kwa corona ehambela nabangani bakho corona bezobhubhisa lelizwe kodwa izinto esifundile sifunde ukuthi kunokusizakala okukhona umculi engacabanga ukuthi ukuba umculi nje kubaluleka ukuthi ucule ungene studio udayise umsebenzi wakho kanti okunye okulekelelayo ukuthi uma ukhethwa ushuzwe njenge ambassador ukulekelela ekuthenini kube nenye indlela okhuliswa ngayo noma usizakale ngayo ukuthi wena ukhethwe njengomuntu obonakala ukuthi engayisikhangisi isending plazi ukuba lo muntu oyisikhangisi akufuneki nje ube uphile lengqondo kade mhlambe uyiphila ukufundisa nenhlonipho ukufundisa nokuthi mawudla igwinya ulidlela kuphi noba khona ukuthi abaculi abalandela bazi ukuthi umculi mangabe wayithanda igwinya ngeke kushintshe noma ngane imali engakanani uzohlezi likhumbula ukuthi ngiyathanda mina igwinya ngiyathanda mina uphuthu nobhontshisi nguxovile noma ngokuletha ukhali ngokuhlukana kodwa ngiyathanda ukuhlanganisa manje abalandeli abayazi lonto ukuthi siba khona kuyona kodwa sibe khona ke manje siba khona emakhonini ngoba senzela ukuthi inhlonipho yethu ibaze ukuthi asingene siyathanda ukudlala inokho bese idlala inokho emabha kodwa manje sekuze kuphoqa ukuthi umenzi wezinto athi kahle buthandana ngiyasithanda isinokho uphuza inhloboni katshwala ngiphuza inhlobo bese ethi hayi esizoba nje kunendawo masizoyijabulisa hayi kunesinokho nje lesi singakhishwa lesi hayi lesi sifakwa imali khishwa amabhola lesi nje hlala amabhola akhona ushawa amaglasi lapho kuthiwa kuyakwenza ukuthi ubone nawe umhlaba wawukade ucabanga ukuthi owomntaka bani njengoba wawubona sisakhula sasazi ukuthi isinkwe esimhlophe sidliwa ngokhisimusi ne-rice idliwa ngokhisimusi ngasasingazi ukuthi ukudla nje okudliwa nje unyaka usuka phansi uzo lento sesiyibona njengamanje ukuthi ukuba i-ambassador kuyalishintsha izinga lakho lempilo likube kodwa ke kuba sekwehlonipheni komculo. Hayi ngiyakuzwa mfuthi umfoka mculo ngicela ukubuza futhi lama award lawa shuthi le isadkhale ahluke ngani nje kushuthi kwamanye ama award akhona nje kuzolunga mhlawumbe mfowethu ukuphendula nje kwempeshane kula ukuthi ahluke ngani. One abantu abazobe benominatiwe kunama research athize esiwenzayo ukusiza amaciko. Siyazi ukuthi abantu abazobe benominatiwe abantu asebethathwa njengama artist aphezulu but kunama research esiwenzayo ngokubheka ubuciko almost ukona wonke amazwe akhona emhlabeni. So leyo information esobe siyisharisha nalabantu ukuthi na into ebasizayo kula amazwe kanje ukuthi umculo wabo ulonto njani. So ama workshop kanjalo noma ngekona ukuthi sobe sibalanda sithi woza se workshop leyo link esobe sikuthumelela yona inaleyo nto noma leyo online webinar esobe senza nalabo bantu sibakhulisa ukuthi siukhipha kanjani nathi umculo wethu waseNingizimu Afrika ukuthi awungagcina ube umculo wase South Africa awungumculo wase South Africa nangaphandle sikwenza kanjani lokho. Abantu abanominatiwe bazobe bekulawo ma programs kanjalo. 2 abantu abanominatiwe bazobe bethola u50% of ama SMS abazowathola kubalandeli lesikhathi bevotela ngoba yes ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyiciko unominatwe uhambe ukhankasa uma ukhankasa uspend isikhathi sakho uspend imali zakho uningi ukuspendayo mase emva kalokho egcina ngosuku ungatholi lutho.
so ingakho sithi kunoma ikuphi ozobukwenza ukubonga abalandeli bakho uzothi wena mawususulontunjile masuthola 50% ukuthi akuyena kuphela umuntu owinile ozohamba nentethisi wonke umuntu onominatiwe ngithi akekho umuntu ongeka votela noma ngathiwa unominatiwe wangawina kodwa ngoba ubuvotela u50% alawo mavoti uzohamba nawo. Yes. Hayi mfowethu cha ngiyabona kushuthi ke uma unetalente wabizwa la ngapela khona uzokuhlomula. Yes uma ngabuze la kugadla betithize kushuthi ke kumuntu osafisa naye ke kuba kulomkhakha weza amakhono noma ke amaciko ikuphi ongakubalula kushuthi ke ukubhekisa yena mhlambe ukuthi kumele alandele imigudu kubana ukuze gcine efane nawe mhlambe. Ngithi kwenzekela abaculi uthola ukuthi umuntu akanali ikhono. Yeah. Ikhono akukhona ukuthi ikhona ukukhona ucula kahle lento kufanele siyihlukanise ngoba abaculi mhlawumbe abasebancane iyabahlula lento uyikhona akukhona ukwazi ukuba nephimbo elihle iphimbo alisebenzi lutho lingekho ikhono likhishwa nawo umuntu onecabanga ukuthi umahlathini wayengekacule mangase uzwelelazwi lakhe kwakuzothi hayini le ecula kodwa ngoba ikhono wayinekhono wakwazi ukuthi acule futhi mangabe kuthiwa kuthethwa ngezwe lihle ngabe abantu besifazane bacula bonke ngoba uma uthi amathoni abo azwakala emahle kakhulu usho ukuthi into mina engamyala ngalo umuntu ukuthi musa ukuthi wena uthe uthi uyacula kwalingiseka umculi kahle base bekuncoma abantu uthi hawu base bethe abantu ungakwazi ukucula wena use uyahluleka bathi cha nginalo ikhono ngina ikhono lokulingisa lana ke emculweni akafuneka umlingisi ikhono indawo yabalingisi ama actors ngoba kufuneka ulingise ngempela lo muntu ofuneka ube uye makuthiwa ivela njengathi uyisilwanyana kufuneka ube isilwanyana uma ufuna ukuvela njengomuntu ongasile ekhanda enza njengomuntu ongasile ekhanda kufuneka baqonde lapha abantu ukuthi ukuze ufike entweni ekanje kufuneka ube nekhono ungalaleli futhi umuntu othi ayikho lento yakho vese uzothi ayikho into yakho ngoba akaze ayibona ngeke uthi uqala namhlanje udayisa amazambane notamatisi bese uthi wena ufuna ukuthengwa nje khona umuntu ozodlula ethi sekudayisa utamatisi la sikudayisa uzothi mhlawumbe ngenyanga yesithathu usiyaqala abantu bathele ukuthi hayi siyefona lapho udayisa utamatisi sebeyazi ukuthi udayisa utamatisi into enjalo awichaze njengengoma zakho ubushaya ngala ubuqonde ngala ngempela mina ngiyakuzwa uma mhlambe ke sesingathi siyagoqa la umfoka Mchunu singathi mhlambe nitholakala kanjani futhi ke yes uma kwezokuxhumana nitholakala iMenzo Zinto Foundation mfowethu ukwenza labantu kube lula sinomuntu nje omele uWhatsApp 24/7 ngoba siyazi abantu ukuthi kubalula kakhulu ukusebenzisa uWhatsApp ukubona esikhathini samanje basithinta ku WhatsApp enambeni ethi 062 658 3637 062 658 3637 mase siphinda futhi uma ufuna ukwazi kabanzi ngeMenzo Zinto Foundation uthi www.menzozintofoundation.org www.menzozintofoundation.org shuthi website yethu le mase uma kuukuthi mhlawumbe ufisa ukusibhalela i-email ungathi menzozinto.foundation@outlook.com menzozinto.foundation@outlook.com uma ususithintile nje uzokwazi usithole lapho ungaya ke nakwama social media platforms ethu ku Facebook page Menzo Zinto Foundation Menzo Zinto Foundation njengoba ngisho Facebook page ku Twitter Menzo Zinto NPO mase ku Instagram Menzo Zinto_foundation. Yes. Uma singabuyela nje lo mbuzo usho ukuthi ubheke kunombani mhlawumbe i-official launch izobe inini? I-official launch yethu izobe ingomhla ka3 or mhla ka4 September. Yes, but between lezo nsuku zo2 as soon as finalizer sizo announce but between lezo nsuku zo2 mhla ka3 noma mhla ka4 September ku-official launch yethu izobe ama program awu2 iprogram yokuqala ngenxa ukuthi umcimbi wangonyaka odlule wavinjwa yi-COVID-19 lithami siyivala i-voting kwakuvele kunabantu ababesebelida kusaba announce
on which uZwide ungomunye walabo bantu uvele njengoba nje azi sakhetha ukuthi simthatha be brand ambassador because benomambuselaphi because babelida ngama category babekona sane top 3 sakhuluma nalabantu ababelida kulama categories ukuthi sizobenzela umcinjanyana so lapha kwi launch sizoqala ngeprogram sizobahlonipha ngomsebenzi ababewenzile ngesikhathi seCovid-19 kuyimanje siqala iofficial launch okuyinto enzima kakhulu ke mfowethu engithanda ukuyidlulisa ebantwini ukuthi njengoba kune COVID-19 umzimba esibhekene nabo ukuthi izinto eziningi yebe ezinye siyazama ukuthi siye ezindaweni njengoba sinawo ama data abantu bebeka kuma social media ethu bazothola ama data ukuthi sobe sikuphi sentalent search group nakuphi eKZN mhlambe nakwamanye ama province kwezinye indawo ngenxa ukuthi i-hotspot ye-COVID-19 asikwazi ukuthi siye khona kodwa siyacela ukuthi abantu asibavalelanga ukuthi beparticipate that's why sibavulele izindlela zokuparticipate online elapha khona ngo WhatsApp wakhe akwazi uparticipate sikwazi nayo ukulibona ikhono lakhe so uzosithinta ku WhatsApp wethu asibuze kubalekile ukuthi sikusebenzise lezi zinto lezi ukuxhakaxhaka besimanje manje ukuze siphushe izinto zethu uma ungakwazi ukusuka uye endaweni ethize la kwenziwa khona into asisho ukuthi siyavimba ukuthi nawe veze ikhono lakho uzokwazi ukusithinta ku WhatsApp utshele ukuthi ungaliveza kanjani ulapho ukhona Ngizwa kahle ngiyabona lapha ngami kunecwece gadla mfoka Nxumalo kubhalwe la ukuthi njengensizwa ke edume ngokuthi ubhale ingoma engathi ziyagadla kwazona noma egama lelo ulithatha mhlawumbe leli gama liqanje umthizwe noma egama lakho noma ngapha lethizwe gadla leli gama lami mfethu liqhamuke kanje igama ngingangibizwa ngalo baba ngisemncane thina ke kule minyaka wayethi umuntu mangabe i-ID wayishana umungakanani kwakunalezi zinto imali kuthiwa kuyathela mase ufuna i-ID okhanda bona i-ID wayishana umungakanani kwakuhlanganisa nje 20 ungenayo ngathi mase ngiyokwenza i-ID ngase ngibuza ukuthi hayibo amagama ami kahle kahle ngiyawazi kodwa manje angithandi leli kahle ngoba ubaba wayengibiza ngale impela ethi gahle bethithize mangibiza hayi ngimukela phela ngoba ngangithanda ngaso sikhathi mase ngiyokwenza i-ID sasiqamba ke thina amagama esingisi ngoba wawazi ukuthi kunegama kufuneka kube lesingisi ngoba belungu bangathi abawezwa amagama esizulu onke lamagama abantu abadala esingisi bawaqanjwa abanye bayiqamba bona abanye bayaqanjwa belungu abayiqambanga bona usho ukuthi nje mase ngiyokwenza i-ID ngase ngibuza baba igama lami kahle kahle ubani ezofaka ku-ID wathi hayi ugadla bethithize washo ukuthi kubanzimana ngase ngibuza ukuthi lisho ukuthini baba leli gama ngoba ngangifuna achaze ngingalizwa bese ngithi ayi baba ngiyalikhuluma indlela kwachaza ngalithanda kusukela ngaleso sikhathi kuzobe manje angikwazi ukubiza elinye igama lami kumuntu ngibiza bona igama lakho la uthi lo mziki igama lami nje li-ID wathi kubaba la abantu bekhuluma khona inkulumo beyigwincizisa beyisa le nale uvela ufike nje uyiqonde ngqo wathi ke kakhulu ligxile emndenini wakwaNxumalo wathi ungugadla bethikhiza abakithi kwaNxumalo laba khuluma khona into beyigwincizisa ngifike ngiyiqonde ngqo ngalithanda ke kusukela lapho lelo akho ke usuthi njengenja siqonde wambonga ngalo umuntu wakusizayo uhambonga ngomsila njengenja kumele uyombonga lo muntu wakusizayo ilento ithi nangu macingwane ubuka umuntu oyifounder yomenzi wezinto foundation kodwa wazi kahle macingwane ukuthi ukuze ngize ngibe ifounder yomenzi wezinto foundation ngisuka kuphi ubani lo engidotobisa lo noma umzali noma umngani wami uma selapha phezulu akasakhumbula ukuthi kunomuntu owamsiza umacingwane nje wemenzi wezinto foundation ophelele nje ongenaqhashaza akusavida hayibo ukhangaphi umenzi wezinto foundation izinto zami useyena nje manga siyakukhumbuza ukuthi cha ke noma ungaba lapha kwi-Blacklight TV asikubone phela ukuthi uqhamuke uzofike khona
lapho sekufanele uveze khona ukuthi usizwe ubani kuthiwa buyela siyakho ngoba le mculweni masiza mfowethu shows siza ngoba asizile la ukuzothuka abantu sizele ukuzokhumbuza abantu ukuthi cha imfini bikhiwa bo idliwe bo igeja belithathwa bo kuyiwensimini kuyoli imbazi yathathwa bo uyapha izinto ezifana nale usho ukuthi ke le ngoma ithi buyele uyobonga lo yamuntu owakusizayo ngoba inja noma ungayipha inyama ayikwazi ukukhuluma kodwa into eyenzayo ithi inyakazisa umsila ukuthi mawa mawuthule ulokhu unyakazisa umsila ungakhulumi kubantu ukuthi cha uluveze nje igama ukuthi hayi ngila ngikhona futhi ngikhona uzwede engakhohle ukuthi kunezingane esazibona kwi-talent search ngonyaka odlule ezixhaswe iMenzo Zinto Foundation zarekhoda icwecwe babili abanye benza i-house abanye benza umaskandi sase sibalutwe beya e-studio noma mbuselaphi kunye noGahle umsebenzi wabo nje uzophuma nje kusuka mhla ka-15 uzobe kukhona sangena ngisho kwingoma engewona umaskandi bangena ngisho ingoma engewona umaskandi house hayi phela ngathi uthe nami mathi ngiyalalela e-studio ngenza uthi hayi ngempela sangena impela nje inzima impela ingoma hayi ngempela mbokele we Black TV nami cha ngakaze ngicabanga ukuthi ngezwa uGadla mfana Nxumalo ekwingoma ze-house ngoba ngimazi umuntu onenkani othi ngene e-studio ngene nesagila cha ngiyabona ukuthi unenhliziyo enhle mfowethu Mchunu ngoba uyakwazi ukuthi usebenze noGadla cha mina ngathi ngiqala ukunuzwa impela kusithi ngabona ukuthi lo baba ngisho ukuhlangana naye ngathi kuyinkinga hayi uyasabela kodwa mawuthi uyambona hayi umuntu wabani no kunjalo kanti mfowethu nje singakhohle ukuthi sibonge kakhulu nemfowethu kumphakathi waseNingizimu Afrika ngendlela abayithakasela ngayo umsebenzi weMenzo Zinto Foundation nangendlela ababambisene ngayo nathi noma bekhona ke la uyazi yonke indawo kwethu bakhona ngasonke isikhathi kuyilungelo lomuntu ukuthi omunye akubona bonke abantu abazohlala into beyithakasela abanye bayeza begxeke abanye besho lokho nalokho kodwa ke sithi noma kuthiwa kuyenzeka lokho labo bantu they are like ama fans aphusha kakhulu Menzo Zinto Foundation ngoba imoto ehambayo izinja zayikhonkotha umuntu olapha ekhaya osafisa ukulontunjana mhlambe ngabe usekhaya uyazi ukuthi unokureceive i-criticism uyaxekwa kuthiwa hey wena ngeke ufike endaweni ekuthize ngoba namhlanje nami sila sikhona siMenzo Zinto Foundation ekumele ngakulandele kusukeni kwami ngiqhamuke emphakathini ababetshela ukuthi lo muntu uyagula ekhanda ngiqala lolu hambo kodwa namhlanje liyinto enkulu engaka betshela begxeka ukuthi hey lento le namhlanje iyinto enkulu engaka noma mina ukuhamba kwami kuyinto enkulu engaka because of ukuyithemba ngizama ukutshela umuntu otalented osekhaya nje bekade eshuzwini ungaba netalent kodwa manje usithembi ngenxa ukuthi abantu oseduze kwabo bathi hey wena unje bakusho ngamagama ngizoyibeka ngesingisi lento mfowethu ngithi in any situation okuyona in any situation or wherever you are the thought of accepted and improvement compliant is the fruit of excellence. Oh my God. So wherever you are once wacabanga uexcella wacabanga improve la ukhona that is the fruit of excellence. Ignore ukuthi abantu bathini ignore ukuthi kwenzakalani around you focus kuwena ukuthi how you excel kulento okuyona noma la ukhona nokuthi how you improve le situation okuyona you'll be successful. Abanye abantu bathi umuntu umekuzonde kukhahlela akakhahlela emuva kodwa kona lokho kukhahlela uma ngasethiwa sesiyaphetha la mhla sibe awuvala ningathini ke mfokazi wethu nawe mfoka Mchunu mhlambe sesiphetha nje mina nje ngaphetha ngokuthi emculweni kubantu nje abakhona emculweni kufanele baqaphele ukuthi uGadla ingoma indlela ayibhala ngayo ihlala phansi nje ulalele uyafunda lapha uthola yonke into ngempilo nje ukuthi ezweni kwenzeka kanjani khona ingoma lapha ethi lashaya iqhuma labuya ibhola esinokhindi sibhejile labafana benzani bashaya inswempe labafana bahlangene bathi ubusisiwe Mkhwebane samthandana noma seyisitha kini ukhona umvikelo omphakathi kwakukhona uthuli Madonsela khona ubusisiwe Mkhwebane kodwa uzosethwa akasenzi kahle ngoba usethinto ubani akasenzi kahle ngoba usethinto ubani singakho sibhale ingoma thina ezithi
lashaya ibhola iqhoma labuya ibhola esinokhini sibhejile uyabona umuntu uma ibhejile ubhejile umuntu odlalayo evela ibhola ligeje lishaya isiqhomeni lisuke lingashayi la kade ifuna lishaye khona usho ukuthi lisuke selibuya ngasabuyi no mina mfowethu awami ukuvala ukuthi abantu mabasithinte enkundleni zokuxhumana siyiMenzo Zinto Foundation sizosebenza nabo futhi bakhona abantu ababalindele ukuthi bazobaseka kona konke abafisa ukubuza noma abafisa ukwazi noma abafisa ukuparticipate mase mfowethu ngiphinde ngigqugquzele ukuthi nabo amaciko asephumelele mfowethu awabambisana kakhulu neMenzo Zinto Foundation ukudevelopa iNingizimu Afrika ngoba uma singadevelop italent baningi abantu abangayeka ukukhala ngemisebenzi lapha kuhulumeni bebambisane nathi as sibhizana nenhlelo njengamanje ukuthi siukhipha kanjani uciko bethu ukuthi sibone amaciko ethu ebungazwa njengo Beyonce njengobani sibhizi nazo lezo nhlelo ezinye zazo sizoyithula kwi launch yethu ilokho enginqusayo mase mfowethu ngiphinde ngibonge kwi Black Life TV sibonge kakhulu ngethuba abasinika lona basibiza basimema usukela namhlanje ngithi umsebenzi omuhle owenziwe iBlack Life TV mfowethu awuqhubeke njalo eNingizimu Afrika yonke iqhubeke nokusakazela izindaba ezinhle nokusakazela konke okuhle okwenzakalayo emhlabeni noma ezweni lethu jikelele umsebenzi weBlack Life muhle kakhulu kwi radio kwi newspaper nakuyona iTV sithi ayiqhubeke njalo unwelo olude nophapho olude kwi Black Life TV umsebenzi omuhle noma ke iBlack Life yabathembisa abantu ukuthi izokwenza lokho emele kwenze futhi iletha izinto ngempela eziqinisa ingakhilethe nalana emsakazweni wa iBlack Life TV cha siyabonga kakhulu ngembukelo weBlack Life TV wenanga lo past 10 umfana kaShozi ke uthi uzazamzonda ngokuphatha kahle abantu bazo comfortable kanti ngeke uzungenze ukuthi ngicela umthakathi uma ugibana emfene emini kapha kanti futhi nginsizwa ku Tollgate angeke uzudlula ngakhanga la kulungile cha love you too bye The Black Life TV.